Sawubona mfundi and welcome back to EduFunda with your favorite teacher uMacele. Siqhubeka nayo incwadi yethu Ubhuku Lwamanqe siku-page 32, inkundla yesibili, isigcawu sokuqala. Ifundeka kanje. UThamsanqa usemsebenzini. Namuhla akafikanga ngesikhathi esejwayelekile. Ufika umzimba wakhe utubekile. Uhlezi ehhovisi imicabango isina idedelana. UThamsanqa izandla zombili uzibeke ezihlathini. Kuyabonakala ukuthi imicabango isezinkalweni. Aze aphimisele. Ewu madoda, umzimba wami ubuhlungu, ungathi ngilale ngidlile kanti lutho. Azelule okomuntu ovuka ebuthongweni. Izinto zingimele ngenhla, kangiyazi le nto aseyiyona uPhindisiwe. Namuhla ekuseni ubengemuhle neze. Ingabe kwenzenjani madoda? Ingabe mfihloni lena ayigodlile? Okungixakayo ukuthi zonke izimo besibhekana nazo ngqo sisobabili noma ngabe zilukhuni kanjani. Kangiyazi le nto esidala ukuthi angivalele ngaphandle manje. Kusha-ke lokhu. Kukhale ucingo, asukume aluphakamise. Yebo, nguThamsanqa Mathonsi okhulumayo, ngingakusiza? Mathonsi. Kuhle ekuseni ndodana, niyavuka kodwa? Thamsanqa. Sivuka nani kodwa mbuya ngoba kusinda kwehlela. Edonsa intambo yocingo ukuze abuyele esihlalweni abehlezi kusona. Mathonsi. Ubudoda yibo-ke lobo ndodana. Phela izinkinga yizona ezihluza ubuchopho bomuntu. Kithina sekungamahlalakhona, sesajwayela ukuligwinya lishisa. Okubalulekile ukulwa impi eqondene nawe ngqo. Lapho-ke kufanele ukhiphe zonke izikhwepha zakho ukuze uyahlule. Ehleka kancane. UThamsanqa. Kunjalo baba, kepha zikhona ezinye izinkinga ezingaphezu kokwenza. Phela kuyashiwo ukuthi injobo ithungelwa ebandla, noma-ke kuphinde kuthiwe iningi liyabona ububende. Mathonsi. Kunjalo ndodana, ngithemba uyakhumbula ngikudonsa ngendlebe ukuthi ukubuka izinto ngeso lokhozi kufanele kube yisikhali sakho, izimpikokazi zalo zibe yisiviko sakho, ubuchopho balo bube yikklwa lakho lokuhlabana. Thamsanqa. Ngikhumbula kahle mhlophe mbuya kaMhlantla. Mathonsi. Ngiyazi wawucabanga ukuthi ngikhuluma amazwi obunkondlo ngoba ngiyimbongi phela. Kepha ngangingazi ukuthi uma imizuzu yempilo ilokhu inyathelana, izimo ziyaguquka, liyabalela liguqubale. Thamsanqa. Lisho uliphinde baba ngiyakwazi lokho. Mathonsi. Sesifikile leso sikhathi semisinga yeshisandlu engangikhuluma ngaso. Ngasho ngathi ngelinye ilanga like likhiphe umkhovu etsheni, ngelinye futhi lidlisele ngamathe ezimpukane, ligcine ngakho ukulidliva selibuyisa ngezikhukhula. Indoda ibonakala lapho-ke ukuthi izikhali zayo izifumbethe kanjani. Ewu, sengilibele ukwanda sengilibele ukwanda ngezindaba, sengikhohlwa ukungena odabeni engize ngalo. Phela wena usemsebenzini ndodana, ungephi-ke nathi esiphenduka nezicelu lize liyoshona. UThamsanqa. Lezo zeluleko ngizikhumbula kahle kamhlophe baba. Ngesinye isikhathi umane uphunduleke nje uzwe izinduku sezikuqoqoda ikhanda. Likhulu elokuthi kuhle inkunzi uyibambe ngezimpondo ngoba wayibamba ngesinxele konakele. Wahlasela kusile nje mbuya, ulibangisephi? Mathonsi. Ngingalibangisaphi ndodana yamadoda, ndoda yamadoda ngoba umkhonto uqonde kuwena ngqo. Ndodana nginesifiso sokuthi namuhla wedlule ekhaya uma uphuma emsebenzini. Kukhona udaba olubucayana engithanda ukuthi siludingide nawe. Thamsanqa, ngovalo. Kwenzenjani baba, kukhona okonakele? Mathonsi, ehlisa umoya. Cha, ungethuki ndodana, kukhona okuthanda ukungiphazamisa emqondweni kepha wena ngicela wedlule lapha ekhaya njengoba ngisho ukuze ngehlise leli gwebu lovalo enginalo. Thamsanqa. Daba luni esingeluxoxe ocingweni baba ngoba ungathi nginenkingana namuhla kusihlwa. Kunomhlangano okufanele ngiphuthume kuwo ngezikhathi zehora lesihlanu. Mathonsi Kuhle phela ndodana ngoba ninezinyawo ezilula zokufika lapha nithanda khona nangesikhathi enisithandayo. Inyoni kayikhulunyelwa emlilweni ngoba izindonga sezaba nezindlebe. Kubalulekile wazi ndodana ukuthi lolu daba luthanda ukuba bucayana kufanele lusukunyelwe kusashisa nje. Lufuna sihlanganise amakhanda. Thamsanqa Ngiyezwa baba ngizozama ngawo wonke amandla ukuthi ngifike. Mathonsi Wenze njengendoda mfana wami ngoba noma le nyoka singeyibambe isavele ngekhanda kepha kufanele sicwaningisise ubukhulu bomgodi wayo nokwazi nje ukuthi iluhlobo luni ukuze siyigcabele ngezibiba ezifanele. Akothi iyaqala iyagadla sesingangayo. Sebenza-ke ndoda sengiyobona ngawe usufika ntambama. Alubeke phansi ucingo. Thamsanqa usalubambile ucingo, ezwe ikhanda lakhe lizuleka kancane. Asukume alibuyisele lapho luhlala khona. Ingabe yiluphi lolu daba ubaba angifunela lona kangaka? Kukhona inkinga engingakwazi ukuyihlaziya. Ngapha uPhindisiwe useguquke waba ngesinye nje isilwane. Ngakolunye uhlangothi ekhaya banodaba olubucayi okufanele baludingide nami. Cha, sengiyokuzwa khona, mangiqhubeke ngisebenze. Saphela kanjalo-ke isigcawu sokuqala enkundleni yesibili. Mfundi, please do like, subscribe, comment, and also just tell us where you're listening us from. Until we meet next time. Bye.